yazi incane kanjani into ezowenisa into encane ukuthi nje akaxabene namuntu, akana beef namuntu, uthandwa wonke nje umuntu umuntu nje uthanda umaskandi, akanabo abalandeli bakhe. So uthathe abalandeli bamaskandi nje, umlandeli nje kamaskandi, no umlandeli wawonke ngisho wahlanganisa nje abangazwani wabathatha bonke balandela yena njengamanje. Akakabi nakho ukuthi mhlawumbe unabakhe. Umese-ke mhlawumbe-ke sefike kahle kwangena kahle umaskandi, naye kusizoqala-ke ebe nabakhe mhlawumbe-ke ebe nebeef-ke kuthiwa hayi uhamba nobani. Mhlawumbe okwamanje usayinto encane nje, into nje ukuthi uma uyibona nje wonke umuntu amaskandi uyibona nje ukuthi nje nco, uyabona nje into encane ithi nje nco, man, nco, so cute, nco, yabo, so nunushi, nco. Ukuthi phela abantu bamaskandi abathandi nco, kodwa bayasho nabo ngendlela yabo, kodwa nje abasho kuzwakale nje unco uqini, bawusho bawuhlanganise nezinye izinto yabo, bethi nje impi yasencome, yabo, ngathi nje bakhuluma ngempi, into engathi kuyaliwa negazi chithe impi yasencome, anibazi bona bathi nco kahle kahle maqhamuka nje into encane.